uNkulunkulu akakulonda uphile uphumelele. Channel inyo uflike igama kuPastor Ningi sibheka udaba lamaphupho. Sicela kwenza ukubalekile nokufanele ukulike nokusubscribe nokuba ilunga lale channel lokuzwenza ukuthi ukwazi ukunikela ngemali ngaku9 kuphela. Kubizi kangako noma ucontribute kakhulu nje uba u9 njalo ngenyanga uma uyimember bawo 8 abantu abangamalunga le channel sibayinikele ukusupport ichannel ukuthi ikwazi ukukhula. Thina ke sibheka udaba lamaphupho on eTV on the morning show njalo ngomsombuluko ekseni ngo7 ungasilandela nalapho sibheka udaba lamaphupho. Ngaloko Siyanda Herald noma ko Siyanda Gerald I don't know ukuthi Herald noma Gerald Siyanda Gerald ke Pastor ninjani. Ngicela ukubuza la kuchazani ke ukuphupha la inhlama ngixova. Uphupho xova inhlama. So la ngani zakwethu kuyafana. Omunye uzobe sebuthani benxuva inhlama yamagwinya, omunye aphuthi benxova inhlama yamakhekhe, omunye benxova inhlama yesinkwa, omunye benxova inhlama yokwenza ujeqe, omunye benxova inhlama yokwenza isinkwa sombila. Inhlama nganza kwethu. Ngaba ke inhlama yani inhlama yabo. Ngiyenzela ukuthi kungabe seyontheni benxova inhlama yamagwinya, hayi benxova inhlama yesinkwa sombila, inhlama yojeqe, inhlama yedomolo yafanana. Osenze kanje. Number 1, uma uphupha inhlama sithatha njengophawu luhluma uxova inhlama. Lokho kukodwa nje ukusho inhlanhla nokubusiseka lokuhamba kwempilo kahle. Yabo? Nokuba ke nezinsiza ezanele izokusiphilisa. 2, uma uphupha futhi inhlama kuvuma silithathe njengophawu luhluma uxova inhlama. Lungabe lusho ukulindela impumelelo nentuthuko noma umphumela omnandi ozofika kuwe ngemuva kokuthi ufake ini umfutho namandla futhi wasikhandla. Number 3, asikuvume futhi ukuthi uma uphupha inhlama kuwuphawu luhluma uxova inhlama. Olusho ukuthi ke ngokwesintu kunesidingo sokuthi wenze iladi noma kokanye wenze isithebe sabadala. Number 4, asivume uma uphupha futhi inhlama uphawu oluhle uma umakoti usanda kugana bese wena uxova inhlama emzini. Lokho kungakhomba ukuthi idalo zalomuzi zikwamukele futhi usungasenza isithebe noma usungazenzela into eyisithebe. Futhi seziyakuthemba idalo uthayo ungakotiza wenze nje noma beyini edingeka yenze kulelo khaya. Yabona? Number 5, uma futhi la inhlama ngiyavuma ukuthi sithi uphawu oluhle uma ungowesifazane uxova inhlama engaba ke yojeqe engaba yesinkwa. Empeleni singathi thina uma kungukuthi inhlama noma ujeqe ke noma ubone isinkwa noma ke idombolo ukubona kukhukhumala. Lokho kusho ukuthi lindele indaba ezinhle zokukhulelwa kwakho noma ke komunye nje umuntu osondelene nawe. Ngenzeka ubona inhlama ikhukhumala noma ubona ijeqe noma ubona isinkwa noma isinkwa sombila noma ubona idombolo kodwa kukhukhumala kufutheka. Kusho ukuthi lindele indaba ezinhle zokukhulela kwakho noma ke ukukhulelwa komunye nje umuntu omaziyo. Siyavala ke ngokuthi ke uma uphupha futhi inhlama sesikuthatha njengophawu lubike uma inhlama yonakele. Lusho ukugula noma indumalo ezokwenzeka ngenxa ke yokuhluleka kwakho ukufeza inhlelo zakho. Siyabonga. May God bless you. Besibheka isimo senhlama. Nganja kwethu ke uma sethi umunye bexova inhlama yani angisaphenduli nganja kwethu ngoba ngiyasho ukuthi inhlama yamagwinya, inhlama yedombolo, inhlama yesinkwa, inhlama yesinkwa sombila, inhlama yojeqe kodwa makuyinhlama uyixova nje as long as kuyinhlama. Siyabonga. Siweni
kuyo Jesu, yebo Baba.